ngiyayikhetha inkosi yasekuseni Manazaretha ayingcwele namhlanje ekuseni izwi engililethela unyazi kuyangena eGoli ngomhla ka-11 ngoLwesibili. Indaba enkulu leyo Manazaretha ukungena konyazi emzini walo unyazi mase lufikile lufuna abantwana balo bonke eduze kwalo. Manje okwangizela nje ngize ngendaba enkulu
ukuba ngizosho futhi uma sengifikile uthi nalo unyazi luyangena eGoli. Luze inganeni zalo zonke ikhona eGauteng. Kubalulekile-ke lokho maNazaretha uma nizelwa umyeni uNkulunkulu abe ngakithi sonke sikwazi asipha amandla ukuba nomqondo kwemukela abantu abazobe befika bevele eMagubeni nomane beze eGauteng province. Ukubambisana ngomsebenzi kaNkulunkulu kubalulekile. Umsebenzi unyazi lazi kahle ukuthi la eGoli luyathandwa. Niyaluthanda unyazi la eGoli, uyakwazi nalo lokho. Awubonanga yini lapha eThemba Lethu ngomhla ka-31 ukuthi kwakunjani? Naqhamuka entabeni amaGubho manonke eGauteng behlangabeza uNkulunkulu wabo. Wabe sekunzima kakhulu unyazini ukuthi ube umhlangano ophelele manje lo, kodwa manje beku one day. Waqala kuyincane nje ngathi one day nje, kodwa uma selifikile unyazi la baze lashona uma selihamba ukuthi awu umhlangano ophelele uphelele. maNazaretha uNkulunkulu akasiphe njalo inhliziyo nothando onyazini. uThixo esinaye manje na unyazi lwesulu njengoba luphumile kulezi inkinga kade zilukhungethe, selikwazi ukukhuluma kusasele 3 months ukuthi lunyuka iKenani, ngoba sephume konke lokhu abekade enanyekwa ngakho. Khuluma izinto engeyizo, lukhululekile kunyazi. Masikhululeke nathi maNazaretha. Usifihlile uNkulunkulu simvikela ngiseqembini leli livikela yena okuthiwa yi-executive committee. Wasifihla uNkulunkulu phakathi kwabantu ngoba besenza abantu lokhu abangahambisani nakho, ukuba thina sime ekuthenini unyazi lwesulu uThixo. Sebesho bekhuluma zonke izinto lezi, kodwa unyazi lwesulu asizange silulahle, sathi siyosondana lo phansi kweyihlahla. Njengoba siphansi kweyihlahla nje manje sasho njalo sathi izihlahla lezi nje thina silunge siphansi kwazo, asinandaba namahholo kusewancenga kubelungu ukuthi ake besakhela amahholo uhulumeni, thina nje izihlahla nazi khona. Ayibonge Inkosi. Noma sekusuke nje naseniqopha umlando nje ngase nivele nithenge ihholo-ke manje lapho singasancengile khona ngabelake manje, ngoba phela manje sesinelethu nathi siyakwazi ukuzakhela indawo kusona. Hayi lezi sabe sincenga siphaphatha senziwa yonke into kuthiwa sivume into ongeyona. Sathi sinahlala nonyazi siyofana lo phansi kweyihlahla. Ngiyabonga-ke maNazaretha ukuthi umsebenzi omkhulu lento enayenzayo incane, ningacabanga ukuthi incane lento enayenza. Hayi incane lento enayenzayo, enanibizele uShembe ngo-August 31, ayizange izibe ncane. Ngo-October 31 ayizange zibe ncane lento enayenzayo. Uyabona izihlahla ziyafakaza namanje, namatshe asedidiyela le eThemba Lethu ayafakaza ukuthi uThixo wafika lapha wayejabule kangakanani. Akasenze uNkulunkulu nathi inhliziyo zethu, ngoba siphuma emakhaya ehlukene. Inhliziyo zethu akayikhokhele uShembe azenze zihlale zimunye njalo maNazaretha. Sikhathalelane, sithandane, singanyenyani, siphethe umsebenzi kaNkulunkulu. Futhi lapha eThempelini la eGoli sinamaqhawe ukuthi uma kuthiwa lapha kuseJudiya
noma kuthiwa kulapha ekuhleni noma kuthiwa kulapha eKhenani uhamba uJehova siwakhombe phambili sithi iGauteng province nasi ithwele isitsha sinamaqhawe nathi asizithande eManazaretha ngoba uyazi uNkulunkulu uthanda abantu abayithandayo nabo asithandane sibe munye eManazaretha ngoba uThixo simkhonza umunye kuphela uNyazi weSuku akekho omunye uThixo simkhonzayo asibe munyeke ulwelfisa uNyazi ukuthi ngiyafisa ukuthi lokho lasho ngonyilanga lanti igoli sengilibumbile leke lathethisa abantu bakithi emntukaduka labatshela lapha eThokozane lathi nina yake ngihlushwe yini mina ngihlanganise igoli ekhuluma ngathi lokusila uNkulunkulu usenza isibonelo uma ekhuluma nabanye abantu akahambele ushembe enhliziyweni zethu ngabanye thina sisikhulile eManazaretha miningi iminyaka esengihlele emhlabeni sikhulile manje uma ngingathiwa njengamanje ngishumayela ivangeli lenhlukano phambi kwehamende encwele nanokuthi phambi kukaShembe ngomhla kuphela ngeke ngilibone lisayo ngiyothi ngiyongena amaqede kuthiwe yini lento wofuna ukuhlizela lento engaka usho kimi ngiyacela namangenza uNkulunkulu ngithanda uNyazi ngikhulume ngokunye phambi kwaManazaretha ngoba uYesu umhla kuphela ngiyophendula ngingedwa phambi kwehlalo sobukhosi nanjengamanje ngiyobe ngiyasaba ukuphendula ngingedwa onyazini ngoba uNyazi uyangibiza lubuza ukuthi senenzani manje ngihluleka ke nokuqamba amanga mfele ngisheshe ngisho ukuthi kuphi lapho kukhona kodwa ngiyacela ukuthi uNkulunkulu makangenze kulesikhathi enguso ngibuke emuva leminyaka esengiyiphilile ngibuka umkhulu wami leminyaka akafikanga kuyona ngibuka ubaba wami leminyaka akafikanga kuyona ufike nafu uhlukene naleli izwe na 54 years wahamba mina senehlula sengiyakweleka 80 shu namanje yena ngisashumayela inkulumo ngisavumela ukuthi abantu ngithi kulungile hlukanani ningabe munye ebandleni likaShembe awuManazaretha asibuyeleni sibe munye sizela uThixo manje uThixo ufuna ukusifica sibumbene uyabona ngiyebuke ngilapha ngilapha emhlanganweni ngithi manje ngiyabheka ngiphume edokodweni lapha ngibona kuqhamuka umfulo omkhulu uqhamuka edaweni zemgidi ubhibika amanzi ebhibikela phakathi ethempeleni ethuthukeni ngikubuke phela mina ngithule ngibuke ngicabange ngithi Shembe konje lapha abantu umfundisi wabo yimi konje Shembe konje ngabe ukulungithelo zokulunga nje uNkulunkulu uyangipha ngibukele bonke laba bantu sebeqhamuke edaweni zemgidi labantu nina mayibonge Nkosi ngenye mina uShembe wakwazi wabuza uShembe ukuthi bapha abantu bami na ilelo valo enginalo ukuthi uma ngabe ukuthi uShembe uyafika ngempela abazi bonke abantu akufanele bazi bonke abantu mayibonge Nkosi akumuningi enguzelelayo ukuba ngizodumisa ngoThixo oza phakathi kwethu osidinga sonke silapha uShembe nemizi emile eGoli ukuthuthuka yithemba lethu yemizi kaShembe yithina ababheki bayo yithina laba lemizi lena lezingane eziphakathi kule mizi lena kufanele ngizithande zonke mayibonge Nkosi uzumhla kuphela kimi ngobuyesa umhla kuphela ngithamuka ingelozi zingemukele ngenjabulo
zithi wosabdana ube ngasekho eduze wami omunye ube ngasekho nomkhabela umshumayeli ngithi wemshumayeli mkhabela kodwa ngeze njani thabo izwi libiza wena kuphela mkhonazi lithi esakhe idumbe sesilele emoshana umphefumulo usakimi ufuna ngufake ukujabulela okuphakade kahle awume uNkulunkulu ke ngixoxe nomkhabela cha moshiya umkhabela unowakho uThixo naye azomkhonza umkhabela asingabukani sonke emehlweni eManazaretha asibheke phambili kuphela Manazaretha mina ngiyajabula uma nginani emzini oyingcwele kufana noma kulungiselwa uThixo kunezingane ezinye nginazo lapha ekuthuthukeni eyilungisela uThixo nginazi mina ize liyoshona ngiyayixoxa Soweto ngiqoqele lapho okusetshenzwa khona ngale moto yomkhwanazi zihlangane nezinye iziqhamuka la ekhaya sihlale nazo sihle nazo faya emini ngithathe ezinye ngihambise eyisuka lapha ethempeleni manje njengoba ngila ethempeleni nje lezi ingane lezi ezikulo mkhakhaso omkhulu kangaka laphana unyaka uphelile nisenzele into enhle kabi ngonyaka uphelile nenzele ushembe mayibonge inkosi endifike nakwenza ethemba lethu nafike nakwenza kwakuhle nafaka igenerator nayibeka la wafinde kwaba sentamaso nenza kwaba kuhle nafaka igenerator nayibeka la wase kuthuthukweni nenza kwaba kuhle nafaka igenerator nayibeka la ngathi uNkulunkulu anganibusisa siyasebenza umsebenzi kaNkulunkulu lapha la engikhona ekuthuthukeni bengisebenza ngibulaleka ngingedwa namhlanje angingedwa namhlanje kodwa usizo luthola la ezempilweni manje kubalulekile ke eManazaretha ukubonga ngoba njengoba ngiyumfundisi kumele ingane ngiyibonge ngincome zonke ungabiki ezinye engizibuka phansi ngoba njengoba ngisho ngithi ubaba unika ingane amaswidi zonke asuke waphethe ezinye uma egodla amanye ezinye izinikeza ngale ngemva kwezindlu sizobona lezi ezinye sihlafuna lezi ezinye uthi sekuyeza thola lezi ezinye ukuthi ke mina nje ngiyobaba elobaba sezobaba ongathembekile ushembe uyisola ke lide ubuse simuntu ongakhuluma amanga ngolimi lwakhe nenkohliso njengoba ngila nje ngiyumfundisi isikhathi sami siseduze kakhulu ngoba uyazi uma usudlulile eshumeni elithile usuphikele ka-8 usuphile emseni kaThixo futhi ke mina ngiphume ngivuke ekufeni ngoba ngeke ngahamba ngeCovid insuku ezine ngilele embheke esibhedlela ngakhishwa unyazi longikhiphela umsebenzi walo ukuthi mfike lapha ngizowa phakathi kwenu ngilumncedise nami ngisho olukushoyo ungaphambani nalo njengoba ngilama nathi ngileka mphambani nonyazi futhi angifisi ukuphambana kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi wena uhamba kahle kanti uphambana nonyazi kodwa mhlawumbe inhliziyo yakho ibingafisile ukuphambana nonyazi kodwa kungenxa yezono zakho onazo ezenza ukuthi uphambane nonyazi kodwa ukuthi ukhuluma kahle kanti usuphambana nonyazi kufanele ngiyaliphamisa izandla uma wathemba uma senisho uphambane nonyazi phela wena lena ngikhuluma lapha ubusulwa nonyazi awubengaziswa intenteshele wathi kancane eManazaretha kuleli vangeli awugijinywa uyacathanywa njengomakoti singomakoti nje oba sihamba nje njengamanje nasizelwa uNkulunkulu futhi ngabe sihlale phansi nje singasenyakazi nezingane ziyahlupha sibuye sithukane nazo futhi ngithethe kakhulu kanti ngabe ngilindile ngoba uzwa umyeni ngihlale ngilindile kuze ufike nomhlangano uzizwe umhlangano ngoba sina silindile thina
uShembe uzobesho namhlanje ukuthi usa eGauteng province uzobememeza namhlanje bese iphuma ngolesibili ke ezala kithi bona zathi ayigcwele ngishilo ngathi akubuningi uthando lwethu sinalo elokusaba nalo mhla ka-31 Oktoba uThixo sinaye ethemba lethu saba naye wenza umsebenzi kahle uNkulunkulu wasenza saba khona ngabe ngisekhaya nami kodwa ngenyuka ngoba ngangeke ngihlale uShembe lapho okuthiwa ngumfundisi wakhona ngenyuka ngesenkulu ukuba nami ngibe khona ngenze umsebenzi wami ukuba umfundisi ukuthi unyazi uma lufika wenziwa njani kuzokufika izinsuku zami engathi ngathi kufika izinsuku zami ngiwenza ngawuyeki zifike ngihambe ngiyophumula nami ngentokozo lapho engilele khona ngoba ngasekahle ukuthi angaphulanga umthetho kaShembe. Isihlabelelo Manazaretha sokujabula ngoba ngijabulela ukuthi unyazi luzobona abantwana balo siyamukela ithimba lami Manazaretha unyazi lwezulu
lukhumula izimpi ngaphandle kwale lizwe esilakhele la. Silubonile lulandela emkhondweni yobabamkhulu balo lwabaseMozambique. eMozambique bekukwalubhadwa, ngikhumbula sihamba nenyanga yezulu sisuka la eGoli sihamba nalo sibheke eMozambique kuthiwa sigijime ngo-120 kilometers per hour singami. iRenamo ilele phansi, igawule izihlahla yayibeka kanje yalala phansi. Uma udizindiza ibone ukuthi ziyihlahla kanti iRenamo le. Bathi sigijime ngo-120 noma ngo-140 noma ngo-160 basiyala eborder gate ukuthi bazosimisa becela imali becela ukudla singabaningi. Imoto bazoyithatha bethi umbuso uyayifuna. Mhla inyanga yezulu iya lapha edlinzeni lamakhosi lapha okunomondlwana khona owomisiwe wahlaliswa phansi. Masingena sirawunda inyanga yezulu yenze nje irawundi yenze nje imishona phansi izofika egcinene ebasement thola khona amakhosi abekiwe amakhosi. Lokhu ahlala njalo lapho umondlana zabe seziqhubeka zimnetha lapho zamnetha lapho yalwiwa impi yakhe yobukhosi iRenamo neFrelimo yalwiwa iphele sekulonyazi losula ibongwe inkosi. Lezi inyanga edlule kuye kwavotwa labhubha eMozambique. Khona manje iphumile amalizathe amahle kakhulu ukuthi umzukulu kaMondlana naye sebebambisene kanje bavote wakwalahleka amavoti lase liyabhubha kwase kubuyela lahlala phansi kwase kuthiwa cha iFrelimo nayo iphethe neRenamo iphethe. Ayibonge inkosi. Akesithandazele iZimbabwe. Imemezi inkosi ngoJulayi yathi izohamba eZimbabwe. Uyabona nje mangicabanga indaba inkulumo esho inkosi ngoJulayi kuvele kuqhaphazela amathumbu. Ngoba luzothi unyazi luyakhona anytime eZimbabwe. Mananzaletha umbuso munye laphana. Lona omunye umbuso awufuneki. Munye umbuso nje okhona lapha uphethe ngebhawoti. Uphethe leliyazo wodwa. Hawu ingane uNkulunkulu umomile eGoli siphethe sonke manje ayibonge inkosi. Zonke inhlaka iphethe zineswi parliament. Akuseyena ukwalubhadi eGoli eGauteng province ukuthi iphethe umuntu oyedwa ezinto ayifunayo. Namhla yena sonke zangenelele. Akwathi kuyenzeka lokho. Mthandazo wethu sokuthandana sizothandazela izwe laseZimbabwe uNkulunkulu unyaze alulukhulule ngempela. Akwenzeke eMozambique kuzokwenzeka futhi ayibonge inkosi. Seshilo umnikazi wesonto wathi uyahamba uyakhona. Yosikhuluma nje ukhona nje. Umoya wakho ukhona lapha. Uyalungisa nje umoya wakho ukhona lapha. Ayifumi inhliziyo zethu. Uthi uma ehamba sosukuma simlandela. Mangasho nje sosimlandela. Awumananzaletha. Okuyangijabulisa futhi ukuthi abantu baseZimbabwe abaningi abalapha esandleni yasoyibonke inkosi. Yeah. Cool ukuthi uyazi njengamanje umkhankaso ukuthi igcine iZimbabwe ikhululeke. Umthandazo wakhona sizoshaya khona apha eThempeleni ayibonge inkosi. Ya, sefikile umnikazi ufikile umkhululi olandela izizwe zonke fikile unyazi lwesulu luyogaleleka lapha koBulawayo uyothanda noma ungathanda ayibonge inkosi. Eyokhulula leli yaso seshilo uyahamba sehambile kukhona nje besikhuluma nje
umoya wakho khona unyazi lwezulu luyalungisa uma enungasho ngomlomo olutshele thina bafundisi ngeke ngithize ngifuna ukuya eZimbabwe vele siyofika lapha amagabadi esesehlile sehaliwe sekugesiwe ngeke singemukeleki sesifikile ngisho ngabe kuthiwa usho kule viki yakuleli sizawo siyofika unyazi uthule kuhecwaka ngoba useshile ngomlomo ngoJulayi wathi ngizohamba ngeZimbabwe usithumile ngoDisemba sahamba saya khona sile khona lapha sayihamba zonke ikhungo zonke lapha sakhona ngabuka sathi uNkulunkulu yenza leli izwe libuseke ngoba labe sikubo yilaba abangafunwa labe besingakubo ngapha abafunwayo yilaba bale Harare nomgwaqo wakhona uSikontili kusuka kwaBulawayo uye Harare kuphela yonke imigwaqo amagraveli ugcwele ibhokoja zamatshe siyofana ngelinye ilanga ngapha siyohamba kutha siyofika kwelo wamkhona zeGwanda iyobe sifaka iwitha ngoba sekunqoshiwe ngapha sekukhoze sekuneswe Manazaretha unyazi lukhulula ibosho luzele kuzokhulula thina nje emnyama kadingana nosenza ngakhona nomswati kuzokhulula thina la ukuthi sihlale sikhululeke mase neyinkinga sibika ushebe bese yasikhulula inkinga eziphethe abafowethu abanye sinabo nathi asiswelane nabo sibanike umthandazo ukuthi akunqobekele yankinga leya ushebe eSwazini uyaya eZimbabwe eMozambique uyaya kusele eZimbabwe washo ukuthi ufuna eZimbabwe manje sememezele ukuthi sezohamba ekhona manje ke asenze ukuthi iphupho lelishow unyazi sesiyile phela thina khona safike sabuka ukuthi inkosi yami yenza ukuthi luhambe unyazi luyofika lapho nabantu abadolela ethempeleni abakhona bephila inhliziyweni zabo ukuthi hawu nkosi yami sasafika lapha sasesiba kule nkonzo sasethempeleni nathi ke beyofika ngakithi mana thandela akumningi okuyikhona ebengulethile ngilethe ukuthi sizelwa umakoti uselandiwe kumakoti usinikile ucusu luphethe ucusu luphethe sikhuphuke nake ekhena usinikile ushembu ukuthi intombi sinikile ukuthi isisiqomile umshado yangena ngolesibili eGauteng abakhwenyana yithina abakonti bayesa manje ke la-ke ngiyobenza nje uzokhulula mina nawe ayiphume zonke iy'ngane zakhe zime liphakamise izandla nosizo lwazo ziluphakamise ushebe eqhamuka ngoba usefikile umkhululi uzokhulula bonke abantu Manazaretha akumningi engikuzele ngiyazi ukuthi kade kumhlangano omkhulu kade kwahlala umhlangano eKenani kulungiswe imisebenzi kaNkulunkulu nabanye abade besinganabo la namhlanje bafikile namhlanje nabanye bonke abakaze bebe khona lokhu besetshenziswa ushembele izandla ikaShembe manathe egcwele siyazi ukuthi osetshenziswa uShembe kuyenzeka sibuye singamthandi ngoba nami ngiyathanda usetshenziswa uShembe ngithi yini isebenze wena wena mina ngiyasebenza yeka lenhliziyo ezinde manathe egcwele uShembe uthanda abantu bakhe ngesikhathi uthuma abantu ukubanika umsebenzi abazokumela asemukeleke thina nawe kusasa uzokukhomba uShembe athi uzosozela mina ubusuyake ngakho ke kake susa amehlo eduze kosebenzela uShembe ubizwe uShembe wathi osondele eduze kwami mntanami buzothi uyamsonda uthayisona uNkulunkulu uthayisona uNkulunkulu ufika uthini kuNkulunkulu ngomhla kuphela yazi usemusha ustill young awukwazi ukuhamba ngizothi uphuma lapha nje abakubamba lapha ekhonini bakunqume njengoba umsha kangaka nje usho uhamba sokuhlamba sokuqhuba phambili thina ahlonipheni sonke ngokufana umdala akahloniphe omncane nomncane akahloniphe omdala Nkosi ibusise izwi layo bese iphinde ibusise guqa kwebandla ngenzele ukuthi umshumayeli njalo ngoba
usuka kushembe mhlawumbe uningi azokusho ukungasithi isikhathi inkosi kusuka